Posterizer. I-Wrath of Man igama lemovie yethu yango-2021 ka-Jason Statham la esiqala khona enkampanini ebizwa nge-Foreco yey'moto ey'thwala imali iy'transportele ey'ndaweni ey'hlukene njengey'tolo namabhenki. Siqala ngendoda eyayizofuna umsebenzi la izokwenza i-interview igama layo Patrick Hill odume ngo-H ngenxa yokushona kwabasebenzi ababili bakule nkampani abashone last week abadutshuliwe. Ngaleso sikhala somsebenzi wayengekho umuntu ofuna ukuzongena ngaphandle ka-Patrick H esemboneze khona la kwi-interview ngesikhathi bemcheck i-fitness yakhe ukuthi ukulungele lo msebenzi. Bamqeda kwe-interview bamdlulisela kwe-training chief igama layo uBullet owa-check i-license ka-HS Palm waphinde wamchazela ngayo yonke imithetho yala enkampanini ne-training. Emva kwaleyo process wahambe seyoqala emsebenzini seyozodeliver imali no-Dave. Been a while, huh? Little practice, I'm sure you'll get there. Whoa, too far. You won't be joining a Formula One team anytime soon, but you'll do for this job. We have a new addition. Here you go, Shirley. May I introduce H. Meet Hollow Bob and Boy Sweat Dave. He looks like he could handle a cock. I'm sure you'd win. At what? The pull-ups. You know, you're making friends already. It's worth getting to know Dave. Bring it back in one piece. No one else back in one place, too. You'll love who your new partner is. H is replacing Sticky John. Thank you, Stuart. You got it, Bullet. We ain't the predators. We're the prey. Did you hear about the guards that were murdered? You know what happened right down there? Come on, Dave. That I was meant to be driving the truck that day. And the last thing I needed was the feds in my face trying to make out if I was involved somehow. This is a $2 million pickup for Bank of the U.S. Godfrey, as always, a pleasure. Pull in slowly this time, Boy Sweat. They always got to see the driver and messenger, otherwise you ain't getting in. I still prefer Sticky John. Everyone prefers Sticky John. That cat's overqualified for this game. He's got history. Beer and pool? Your first day's over. Nokwathi lethe sezoshayisa sezoyokulokha out wahamba ebuka omunye umuntu emhlinela nokwenza sibone ukuthi uPatrick akayizile la ngokuzosebenza kodwa uze ngenye into ethanda ukuba personal kakhulu kunomsebenzi. Kwathi lethe sebesebhayi omunye osebenza nabo wazama ukuzokhuluma noPatrick kodwa uPatrick ngokuthi wayengena umuntu okhuluma nabantu wayengafuni ukukhuluma naleyo ndoda. Yo, action man. Can I buy you a beer? Nah. So, where'd you work before then? You ain't much for talking, are you, Mary Poppins? Let me buy you a beer. Just make sure you drink it over there. Anything else? Ngakusasa uPatrick emsebenzini base beyodeliver futhi imali kwenye indawo esahamba nayo uDave kodwa kase kukhona noBullet kanti kulokho babeyodeliver imali ngasolwandle kwendawo eyicasino sebengakuleyo casino uBullet wathi uzoqala ungena ngaphakathi acheck uPatrick noDave wabatshelisa bamlindela ngaphandle emotweni esengenile uBullet uDave wezwa kwi-radio off ukuthi uBullet usebanjwe amadoda ayingaphakathi ababesabisa ngokuthi uDave noPatrick ababanikeze leyo mali esetruckini mabesamfuna ephila uBullet kungenjalo bazombulala uDave wezwa lokho thukile setatazela kodwa Patrick wamtshela ukuthi akakhululeka relax enze exactly lokho okuzoshiwo lezi igebengu ezifuna ukubabamba inkonzi noma uDave wayezizwe engakhululekile ngalento ayitshela uPatrick ukuthi akayenze kodwa wavuma abadriver sebeya lapho ezazithi igebengu abaye khona nokwathi lapho imoto yemali sifika sebelinde amadoda ahlome ngeibhamu eyodwa yabikhomba uBullet ngesibhamu itshela uPatrick ukuthi akachekutshele lezo ikhwama zemali emotweni yabo kodwa uPatrick wasiphosa phansi esisodwa. All right. They're just gonna kill all three of us and take the money anyway. I said throw the money in the bed. Who is this lunatic? Who'd you work for? Suck my fucking. Suck your own. Last but not least, Mr. Hill. Well, you're all sticking to the same story. Your shooting was unambiguously precise, yet Kill or be killed. Seemed to focus the mind. It's the security footage from the raid on the Fortico cash truck before. let us know if you think there's any connection between this robbery and the men you encountered before. Any connection, Mr. Hill? No. Visit the therapist. Rest up.
Thank you, Mr. Hill. uTerry owayeyinduna watshela uPatrick ukuthi akakasebenzi inyanga yonke la ngaphakathi angayi ngaphandle efieldini ngoba kungenzeka ukuthi une-trauma emva kokubulala iy'gebengu ey'ningi kanje. Kodwa uPatrick wezwa lokho wavele wacasuka. Khona lapho kwafika ibhosi enkulu umnikazi we-Foreco ebonga uPatrick futhi emncoma nangesibindi sakhe. Ibhosi yatshela induna uTerry ukuthi uPatrick kuzomela aqhubeke nokusebenzela efieldini. Emva kokukhuluma noPatrick lawo amaphoyisa amabili e-FBI ahamba. Ngesikhathi esefonela umphathi wama-FBI bemtshela ukuthi lo muntu kade edubule iy'gebengu emoto yemali yilo Patrick ofunwa kakhulu osenyamalale for 25 years. Wethu kumphathi wama-FBI wabatshela ukuthi bangatatazeli ngoba uyaziwa lowo muntu ukuthi uyingozi kanti ukusebenza kwakhe kwi-Foreco akezile ngokuzofuna umsebenzi khona into serious eze ngayo. Ebusuku uPatrick esesendlini yakhe kwafika umseshi wesifazane igama lakhe uChristy. uChristy usebenzisana naye uPatrick ekwenza uphenyo oludiphi ngoba nala uChristy wayezothola yonke information about le ndawo aseyisebenzela manje uPatrick nabo bonke abantu abasebenza khona. Kulawo ma-files ayemnikeza wona wayemnikeza nemiphumela yocwaningo lokuhlozwa kwey'dumbu zalabo basebenzi ababili abadutshulwe babulawa. Ukuqhubeka kocwaningo lwakhe uPatrick naye kwamholela komunye wesifazane igama lakhe uDana. uPatrick waqhubeka nokusebenzela i-Foreco kwaze kwaphela iy'nyanga ey'ntathu. Kubona bonke laba ayesebenza nabo akekho noyedwa wayesazi ukuthi siyini isizathu sikaPatrick sokuzosebenzela la. Ngelinye ilanga uPatrick esebenza noBullet baphinde bahlaselwa iy'gebengu ezadubulwe i-windscreen yemoto ngamabhola kapenda amnyama. Sekumele ithathe imali zashiya kanjalo zabaleka. Reverse. Reverse. I can't see. Covered! Chinatown, Broadway and Hill. Come on, get out of there! Get out of the fucking truck! Come in! Get down on the ground! You got 3 seconds! They just walked away. Yeah. Now get out there and keep crushing it. I'm starting to think he's a psychopath. Think? It doesn't feel right. It was as if he recognized H, like he saw a dark spirit. But if he's not a cop, what is he? What the hell are you doing? Sit down. You got 10 seconds to explain this. You think you can interrogate me in my own fucking house? No, fuck, she's all right. Okay, please, stop. Sit down. My retirement fund. You working with anyone on the inside? No. If it comes to light that you're not telling me something that I need to know. On the table's a picture of your parents. We understand each other? Good. Imovie yethu sisibuyisela 5 months back ukuthi iyaqala le ndaba. La sibona khona ukuthi uPatrick igama lakhe waziwa ngo-H owayeyibhosi yama-mafia e-rich enemali ehlala emzini wakhe obizayo nendodana yakhe uDuck yayingazi lutho ngobugebengu kababa wakhe. Naye u-H wayengafuni ukufaka indodana yakhe uDuck ey'ntweni ey'hlangene nobugebengu kodwa sathola ukuthi naye u-H waze waba rich kangaka nje ngakho ukushaya ama-highest okudrobha zona lezi y'moto zemali zako-Foreco le ayeseyisebenzela manje nakwezinye iy'nkampani ey'thwala imali. Ngaphezu kwalokho wayephethe amanye amabhizinisi angekho emthethweni awu-7 amakhulu. Nasithola ukuthi ngolunye usuku u-H wayefuna ukuspenda isikhathi nendodana yakhe uDuck kanti uzothola ifone call komunye umngane wakhe umuntu omnyama uMike abashaya naye ubugebengu bama-highest emtshela ukuthi kuzomela aphuthume akhave omunye umsebenzi ngoba imoto yemali ye-Foreco khona la izodeliver khona imali so udinga umuntu ozoconfirm ukuthi iya ngakuliphi isayidi ka-left noma ka-right ngoba wayezokwenza lokho ngalelo langa waba nengozi yesithuthuthu. uMike ecela uPatrick ukuthi uyaxolisa ukumphazamisa nendodana yakhe. uPatrick noma anqaba kodwa wagcina evumile kodwa angakwazi uPatrick ukuthi uMike uyena lo baleke ney'gebengu zakhe emva kokubona ubuso bakhe u-H. All I need to know from you is if that truck is turning left or right. Latter. Face down on the ground right now. There you go. Okay? You were in an accident. You were shot at. Mama's son, Dougie. My beautiful boy. He was obsessed with you. You killed our son, and still you have nothing to say. My condolences for your loss. Then you gotta let me do this my way. Just be mindful that I can only look confused for so long. More my fault than anyone's, and we'll do anything to find who's responsible. And we've been on nothing else trying to get answers. It's not any of the usual suspects. I want a name. We've run out of names. But what I'm hearing is, you think you've done everything. Understood. Make a sound and you're dead. Let's get started. Bag him. You're still gonna give me a name. If not for your life, for hers. All right. Gash you, brothers. You did not hear this from me. Give him 200 grand. Leave the keys in the car. They're filthy fucks, and they have done trucks. But they ain't our men.
nesibonayo ukuthi uPatrick H yilapho kaqala khona uphenyo lwakhe ngokuzenza ngathi uyofuna umsebenzi eForico, ukuthi uChristie wamenzela i-ID fake namanye amadokhumenti ayezofesa ngawo ayezosebenzisa khona igama lokuthi uPatrick Hill, nokuyilapha applyela khona umsebenzi eForico Security waqashwa. Esithula ukuthi uChristie lo wesifazane uyena futhi wakwazi ukumnika information ngabo bonke abantu abasebenza ngaphakathi eForico, nokuyilapho ophenyweni labo benoChristie bathola khona ukuthi omunye wabasebenzi uhlangene nezigebengu ezirobha imali. UPatrick waqala wasola lo wesifazane kuthiwa uDana, kodwa kumsesheni kwakhe wagcina etholile ukuthi uDana akazi lutho njengoba sibonile emsabisa ngomdubu lehleli kusofa, kanti izigebengu zangempela ezantshontsha imali zabulala indodana kaPatrick uDucky. Kwakuyigroup yamadoda ayibiza ngama-Jackson Brothers ezayiholwa indoda eyayibizwa ngoJackson. Kulawo madoda sithola enye indoda kwakuthiwa uJane ekuyiyona eyadubula umfana omncane uDucky. Esithola ukuthi la madoda abuye ebusosheni aqeqeshela ukuba amasosha awuyeka kanjalo umsebenzi badecide ukuzenzela imali ngokurobha ukushaya ama-heist ngoba babenanolwazi ngezikhali namabhomu. Ngoba sibona ukuthi emva kwalowo 5 months kade bashaya i-heist imali yabe siyaphela njengoba behlangene kanje baplana ngokuyoshaya omunye umsebenzi. Kodwa uJackson wabaxwayisa ukuthi uJane nakuqala wenze flop ngokuthi abulala umfana omncane aphinde adubula abasebenzi ababili, ethi kuzomele baqaphele kakhulu ngoba amaphoyisa esenza ngabo uphenyo. Le heist ababeyimile eka-150 million, ngesikhathi uJackson ebatshela ukuthi leyo mali iyiscore esikhulu kakhulu, ethi uma bengayishaya baphumelele ngeke baphinde basebenze ngeke baphinde bantshontshe. Let's go. Bravo, 2 black and whites en route, 2 minutes away. Come on, Charlie. Are we good, number one? We're good. B team, let's go. Let's go. We're not hitting a cash truck. We're hitting them all. North of 150 million. Ooh. We have every avenue covered. Coming, Mr. Rossi. We're not planning anything, Dave. It's Action Man you gotta look out for, not me. Okay, let's run through it one more time. uPatrick H waqhubeka nokuya emsebenzini njengenjwayelo ngesikhathi behamba noBullet. Bese endleleni uBullet wakhuluma into uPatrick ayingayilindele ukuthi uyena owayinikeze ama-Jackson Brothers information about ukusebenza kwala eForico. uPatrick wabona lapho ukuthi ukushona kwendodana yakhe uDucky kwakungenxa yokuba inyoka kaBullet esebenzisana nezigebengu. uPatrick wacasuka ukuthi ubambe isibhamu sakhe. uBullet wamtshela ukuthi khululeke inhlanhla zikho kuleso sibhamu ngiyikhiphele. uBullet watshela uPatrick ukuthi wena ufanele ukwenze ukulalela yonke into engisho ngoba ama-Jackson Brothers ayeza la noJackson. Ethi uBullet kuPatrick wena uma ufuna ukuphila uzovumelana nakho konke okwenziwayo ngoba ekugcineni uzowuthola ukhatho oyingxenye yemali yakho. uPatrick wayengena choice wabona kungcono athule kwamanje. Gamma, I lost camera signal in your truck. What's happening there, Rover? I'm fixing it as we speak. Just let them do their jobs. If you're a good boy today, you'll see tomorrow. Cool, H. 2411 returning. All clear, Gamma. You ready? Move now, move. Go. Toss your weapons on the ground. Slowly, slowly. Do what he says. Get on the ground. Behave yourself. Open the gate. Or I'll blow his head off. 2, breach the gate. Don't do it. Oh, Jesus, sweet Mary and Joseph, I swear to God. Enough of that. SWAT have been alerted. Have heavy assault weapons and they have body armor. Men are down. Listen, the alarm's gone. We should just wait for help. David, no, listen, they got body armor. That gun will do nothing. Who's firing? No! Maybe you're right. What the? Bully, what the? You good? We're good. Let's go.
change a thing. You stick to the plan. uJen uqeda ukudubula uPatrick eyitshela ukuthi ufile bangena emotweni yemali babaleka amaphoyisa ebajaha kodwa labo bathathu bakwazi ukubaleka baze bayofika kuleyo safe house yabo kodwa uJackson wayopha kakhulu igazi kodwa phezulu kwalokho wayesazama ukubulala uJen emgxeka ngokuthi uyimoshile iplan yabo kodwa uJen wa-acta kuqala waqedela uJackson emnquma igebengu ezimbili ezaphumelela ukuthatha imali uBullet noJen ngoba ikhwama abayilayishe ey'thuthuthwini namasondo awu-4 ama-quad bike babaleka ngazo emgudwini wetunnel sebeya kwenye imoto ababeyifihle khona kodwa bathi sebefika ngakuleyo moto ababeyibeke ngasekupheleni kwetunnel bavukwa umona sebefuna ukubulalana kodwa uJen wa-acta kuqala wabulala uBullet wathatha imoto nemali wabaleka Move in. Victor 365. Cover over Seaside Freeway. You can answer it. We're done. uPatrick H eqeda ukubulala uJen wahamba eseyemotweni eyayimlinde ngaphandle eyidrive womngane wakhe wahamba siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.